let them finish the season, Shane, because it's a win and lose. Yeah. Ungabaxosha uthi manje abahambe kune 15 games. I-Chiefs iphume top 8. Ungabaxosha abuye coach athathe league. So it's a 50-50. Kuya ngokuthi mina lento ngibheka ngeliso lokuba mhlawumbe I mean analyst, but i-management kunento ebhekile mina engayiboni. So maybe i-management kunento ebhekile ukuthi okay mhlambe sinomqeqeshi esingamthola next season, but for now because asinamqeqeshi, let them finish the season, then siyazi ukuthi season uma iphela siyosayina a new coach ozoza atake over kuleli qembu le-Kaizer Chiefs. That is why ngithi lento seyidependa kule management ukuthi yona iplay yini into eyibonayo thina esingayiboni. But for me now angiboni ukuthi ungaba naso leso sidingo sokuthi ungama, because some of the players abadlalayo manje the new coach uma fika bazohlala ebenchini and sizoba frustrated singabalandeli sithi ubani bekadlala kahle why umbeke ebenchini, because bo coach abana philosophy efanayo wena Shane, you understand. So mina for me ngiyacabanga ukuthi bangayicedelela le season. Baningi ama team engibona ngathi badinga ukuthi babayeka bo coach bacedelela le season. It's either mangabe sometimes uyabona ukuthi i-team yahamba ya ku relegation, yila ama team engibona ngathi yila bafosteleka khona ukuthi they must save lesser status. But for now because kuseli league and you know ukuthi league it's not easy go wonke umuntu okhona lapha kuleya top 5 ukuthi ungamani uthi it's a walk over. You understand? So you can just give them a chance bacedelele le season chain. The new Corolla Cross, filled with life.